iy'ndlalifa zezulu, abantwana bakaNkulunkulu, sesila ekuseni ukukhonza inkosi yethu esiyikhonza ngey'nsuku zonke. Ngiyathanda ukusho ukuthi umntwana kaNkulunkulu okade esihola ukuba aqondise uhlelo uMamgazu, ngoba ngigcine ngingezwanga ezisho kanti silive namhlanje faneke indaba yicace ukuthi ubani lo okhulumayo, singaqapheli kungenzeka lokubani-ke lona. Siyazi-ke siyaqala konke kusha, silive nje sibukwa yilaba nalaba, bayasho abanye ukuthi awu abenze kanje, benzani uma benza kanje? Uyabona into uma uyiqala intsha ungekho umuntu ozokudrayivela yona oseyazi kahle. Ngiyathemba nje ukuthi abalaleli basilalele, bayaphawula laphaya, akekho umuntu oba-athendayo ukuthi hawu siyakubona sibanibani, siyakubona sibanibani. Siyanibona bazalwane, haleluya, siyanibona, siyanibona lapho, siyanibona lapha ey'nkundleni. Ninathi-ke la sikhonza sila eNewcastle, siyindlu yenkosi uJesu, the Oikos. Sila-ke bazalwane ukudlulisa imeseji, okuyimeseji engajwayelekile. Abantu abaningi bazi ukuthi izinto zimi kanje, thina sixoxa sithi izinto zimi kanje. Manje-ke lokho kudinga ukuthi umuntu olalele anake, angacabangi ukuthi sixoxa indaba ejwayelekile exoxwa noma kuphi. Sixoxa indaba ethe phecelezi ethi abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe ngegazi likaJesu basindiswa phakade, bathethelelwa izono phakade, sebengabasindile, abalindile insindiso. Ngoba la ngaphandle abantu baqonda ukuthi nakho nami sengenza njengoMamgazu, ubaba uGazu lo. Umsa wenkosi Gazu, umntwana kaNkulunkulu okhonza kwi-New Covenant. La khona sibiziwe siba yikhonzi zesivumelwano esisha. Manje-ke uma umuntu engakunakanga ngasekuqaleni ukuthi akusho kahle, uvela athathwe indaba asuke sengena kuyo, agijime nayo, akhohlwe okuningi. Ngifisa-ke ukuthi-ke bazalwane, njengamanje sizoqala indaba yethu esiyixoxayo, esizofunda ngayo namuhla, indaba exoxa ngezikhathi. Le ndaba yethu ixoxa ngezikhathi. Ukhona lento uma siqala laphaya eklasini lethu lakwaSibutazo, siye sithi kunokhiye abathathu okufanele umuntu uma efunda iBhayibheli abanake. Ukhiye wokuqala, ukhiye okhuluma ngokuthi uma iBhayibheli libhalwa, libhalelwe i-audience ethile,
labo uJesu ayekhuluma nabo, labo uMoses ayekhuluma nabo, babe yi-audience yabo. uMoses wayene-audience yakhe, uJesu wayene-audience yakhe, uPaul wayene-audience yakhe. Bonke abapostoli babe nama-audience ababekhuluma kuwo. Kakhulu uPaul ukhuluma kwi-audience yabezizwe. So ke siye sithi ke audience relevance, okungukuthi uma umuntu ekhonza abantwana benkosi kufanele kunake ukuthi lokho akufundayo, ngoba mina njengamanje ni-audience yami, kodwa lokho engikufundayo akusikhona okwakukhulunywa ni-audience. Niyezwa bazalwane? Kukhona abathile ababe yi-audience yaleyo nkulumo ekhulunywa embhalweni lowo. So ke siyakunaka ke ukuthi i-audience ne-audience ikunake ukuthi le ize kimi, le yayikhuluma nalaba, ikuphi mina engakuqosha kulento eyayikhulunywa kulaba ya. Ungaveli nje uyifake uthi isho kimi, ngoba uzodukisa indaba exoxwayo. Number 1 low audience relevance. Number 2 i-time statement. Masithi time statement sikhuluma ngokuthi leyo nkulumo leyo yayikhulunywa kusiphi isikhathi. Niyazi namhlanje ukuthi abantu bathi siseyinsukwini zokugcina, sikuma last days. Sizofunda ngalokho ukuthi yini ama last days. Kule ndaba yethu yezikhathi sizohlaziya indaba yezikhathi, sihlukanise izigaba ezintathu. Isigaba sokuqala, this age. Isikhathi uma sithi this age sikhuluma ngesikhathi ababesikhomba bethi lesi sikhathi, this age. Then bese siza kwisikhathi number 2 esithi the age to come. The age to come. Now, uma sithi the age to come, kwakuyi-age eyayikhonjwa ingakafiki iseza. Niyezwa ukuthi ikhathi ihlukene kangaki? Ihlukene kabili. Kukhona this age, laba ya leya audience yayithi this age. Esingakwazi thina namhlanje sithi le age ababethi this age, sithi age thina esikuyo. Asikho kwi-age ababethi this age. Thina sesithi their age or that age, ngoba thina sekho kuyo. Yebo zaba. Iyo ke lento eyenza ukuthi uzwe kahle ukuthi kukhulunywa nawe emakhulunywa kuphi khona. Bese kuba khona lento ethi zikhathi zokugcina. Ngicela nayo ukuyicacisa kahle ukuthi vela kanjani indaba ethi zikhathi zokugcina namhlanje. Zikhathi zani? Nini khona? Namhlanje. Kungani sizothi thina lezo khathi zokugcina azisekho namhla? Okay, ilalele kahle ke le yokuthi ikhathi zokugcina
kushuthi uma kuthiwa zikhathi zokugcina kukhona izikhathi zangasekuqaleni. Ekuqaleni kwakukhona abantu okwakuthiwa isizwe sikaNkulunkulu u-Israyeli. U-Israyeli ulanda umthetho entabeni through uMose. Entabeni okuthiwa yiphi leyo ntaba? iSinayi. Uma uMoses elanda umthetho kuNkulunkulu eSinayi, zaqala izikhathi zomthetho okuthiwa umthetho kaMoses nendlu kaMoses. Lalele kahle-ke la. Zaqala izikhathi ukuthi uma behamba belokhu bethi this age, i-age kaMoses, this age, bahamba nayo kwaze kwafika la khona kufika uJesu. uJesu mayefika ufika kwi-age ebizwa kuthiwa this age. Awufundeke manje sizwe mayefika uJesu ukuthi kuthiwani. Funda umaHebheru 1 verse 1 and verse 2. Incwadi yamaHebheru engaziwa ukuthi yabhalwa ngubani, kuthiwa nje incwadi eyabhalwa yilo owayibhalayo, akaziwa kuze kube manje. Yeah. umaHebheru chapter 1 verse 1 and 2. Yes. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Amen. Kuthiwa uNkulunkulu esekhulumile endulo, ekhuluma ngomthetho nangabaprofethi, noma ekhuluma ngezindlela eziningi, noma ngezindlela ezahlukahlukene, kodwa wakhuluma kokhokho babo, wakhuluma ngabaprofethi nangezindlela eziningi. Hayi ekhuluma kithi, asikho thina ngesikhathi ekhuluma kokhokho bakhe. Ukhuluma bani? Ukhuluma uNkulunkulu. Okay, that was the age esibiza ukuthi this age. Okay, now yenyuka uye verse 2. Verse 2. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Uthi-ke lo mbhali obhala incwadi yamaHebheru uthe ekugcineni kwale mihla, in these last days. Yebo bazalwane. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithi. Uma yethi kithi ukhuluma nale audience yakhe. Kodwa thina masifunda namhlanje sivele siqhamuke sithi ukhulume kithi namhlanje ngendodana yakhe. Uma efika uJesu ufike ezikhathini zokugcina, the age ebizwa kuthiwa this age. Uyezwa mfanyana? Uzwa kahle? uJesu uma efika ufika i-age yaqhubeka, i-age ebizwa kuthiwa this age. Iqalile lapha iyaqhubeka. Uma efika uJesu ufika ngasekugcineni kwayo le age ebizwa kuthiwa yini? I-this age. Isizokwenzani? Isizophela kuma last days. Umbuzo ongabuza umlaleli ungathi iphela kanjani le age?
uzokuzwa lokho sizokuphendula endleleni. Phela kanjani le age? Sisafanele silalele uJesu ekhuluma nge-age eyibiza ukuthi this age lese ngiyihlaziyile kahle. Siphinde simuzwe ethi the age to come uJesu. Siphinde futhi sizwe kuthiwe the last days. Ama last days yini? Zinsuku engasekugcineni kwe-age ebizwa kuthiwa Dando, ebizwa ngokuthiwa anguzwa this age. Now uma uthi ama last days e-age enza njani? Ephelayo. uJesu ufika ke isiyophela. Kodwa yini ezophela sisomkhulu? This age. Yini kule age ezophela? The laws. The law. Umthetho oqale entabeni eSinayi yiwo lo hambayo. uJesu ufika umthetho sekuseduze ukuthi wenze njani? Uphele. Sisesemthethweni namanje. Now ama last days ayekhomba umthetho ozokwenza njani? Ozophela. Uma uthi namhlanje sikuma last days usho ukuthi sisekuphi thina? Sisesemthethweni. Kanti sesikuphi? Sesisemseni. Awukwazi ukuthi ama last days benomthetho kuthiwa usekho kodwa wena ukuma last days. Kanti ukuma last days ngoba kwangama last days okuphela komthetho. Ngoba uNkulunkulu esekhuluma ngani manje? Ngendodana yakhe engasakhulumi ngabaprofeti, engasakhulumi ngomthetho. Sekungama last days omthetho. uJesu phela ubekade ethe kubafundi bakhe, hambani niyezweni lonke nishumayele ivangeli kubo konke okudaliwe. Ngizoba nani kuze kube sekupheleni kwani? Komhlaba. Leli gama elithi kupheleni komhlaba lisho the end of the age. Lisho this age. Ngamanye amazwi uJesu uthi ngizoba nani kuyo yonke le age iziyophela. Kanti abantu namhlanje phandle bathi kuze kuphela umhlaba. Usubheka ukuthi umhlaba uyaphela yini? Umhlaba kaNowa waphela. Sakhandela umhlaba omusha. Wabhubha abantu nje kuphela. Kodwa umhlaba kaNowa waqhubeka wenza njani? Wakhona nezintaba zakho. Lokhu zaba khona lokho izintaba. Ofundayo kudinga ukuqaphela labazalwane ngoba kuningi ukuduka lapha phandle. Ukuduka okukhona yilokhu ukuthi abantu bavele benze into elula. Bangalihloniphi izwi, benze njengo-Adamu. U-Adamu okwathiwa ungadli wadla. Nabo manje uma bethi sikuma last days, uJesu afika kuma last days ezoqeda umthetho, bathi bona umthetho usekhona. Bayaphikisana noJesu. They are face to face with the Son of God. Ngokuthi lento elikhuluma uJesu ayikho. Okay. Asiqhubeke. Ngicela uye uMateyu
uMateyu sizofunda lapho uJesu uma ekhala indaba yakhe ayikhulumayo. uMateyu awufunde uMateyu 12 verse 32. Okay, the age to come ibizwa ngokuthi isikhathi, i-age ebizwa kuthiwa isikhathi esizayo. Sasiza nini lesi sikhathi esizayo? Siseza namanje. Okay, ngamanye amazwi kwakuyisikhathi esasikuyi-future. Ngesikhathi sikaJesu uma ethi this age, lesi sikhathi the age to come, sasiku-future. Okay, now uma le age to come izongena, kwakufanele kwedlule this age. Okay, bese siba nesikhathi okuthiwa isikhathi sokugcina. Isikhathi sokugcina isikhathi uJesu afika ngaso kungasekugcineni kwesikhathi esibizwa ngokuthi this age. Senibambe kahle. Okay, sesiyaqala-ke siyafunda-ke manje. Ngifuna nje niqale niyibambe. uJesu-ke uthi uverse 32. Awufundela ngesilungu ongagijima amasinyana esilungwini. Awufunde kahle lapho ngesiZulu. Into ngifuna uyilalela lapho. Funda yena uMatthew. Matthew 12 verse Matthew 12 verse 32, yeah. Yilowo nalowo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelelwa. Kepha lowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayukuthethelelwa nakulelizwe nakwelizayo. Okay. Uthi lithina isilungu. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Okay. Niyayizwa ukuthi khona into eshuwo la uJesu. Kodwa uyisho ngamagama angajwayelekile. Uthi lo othuka umoya uyokwenziwa njani? Akayokuthethelelwa in this age. And the age to come. Akayokuthethelelwa kulesi sikhathi nakwisikhathi esizayo. Kusho uJesu. Okay, lokhu okungukuthi this age, lesi sikhathi, angeke lowo muntu lowo athethelele. Ethi isifundo ukuthi yini ukuthuka umoya. Siyongena ngelinye ilanga kuso. Ngoba kuthiwa lowo, kuthiwa ningamkhulekeli ngisho ukumkhulekela. Lo othuka umoya. Ngoba akanakuthethelelwa kulesi sikhathi. Uyalezi lesi sikhathi isiphi lesi sikhathi? It was this from Sinai up to AD 70. Iyaphela this world. The world of Moses started from Sinai to AD 70.
Phinda futhi ufunde ngaleli lakho lesizulu. Yilowo nalowo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelelwa. Kepha lowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayikuthethelelwa nakulelizwe nakwelizwe. Kuthiwa akayikuthethelelwa nakulelizwe. Now, umbuzo ke uthi yiliphi lelizwe? Lelizwe is this age. Uma uJesu ethi kubafundi bakhe uthi niyoba nande kuze kube sekupheleni kwalelizwe. Ugijime uye ku chapter 28 uMateyu chapter 28 verse 20. Uyoyizwa kahle leyo ndaba leyo ukuthi thini. Matthew chapter 28 verse 20. Yes. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Nginani mina izinsuku zonke. Every day I will be with you. Kuze kube sekupheleni kwani? Kwezwe. Na futhi uJesu akathethelelwa umuntu othuka umoya. Nini khona? Kulelizwe. In the age to come. Ngifuna nikubambe lokho ukuthi uthi uJesu uzoba nabo abafundi bakhe kuze kube sekupheleni kwezwe. Noma kuze kube sekupheleni kwalelizwe. Usethi laba abathuka umoya abathethelelwa nakuba enabo nsuku zonke kulelizwe, kodwa kulelizwe this age kukhona abangekuthethelelwa bona ngoba bethuka umoya. Indaba eyodwa kuze kube sekupheleni kwezwe, not this age noma no last days. Indaba eyodwa le ngoba ukhona indaba engaseqaleni kokuqala kwensuku ngoba this age bekhona phakathi nendawo kube khona engasekugcineni ula sekufika khona umuntu ozoqeda yonke lento eqale esinayi iziyofika lapha. Ayike uma ungakuzwa lokho bese kuzoba ke the age to come. Nakwelizayo izwe leli silibiza kuthiwa i-timeless age, i-everlasting age, i-eternity age, i-age engasedluli, ayisekho enye i-age engale kwayo. Awugijima ungibambele u-13 khona lapho ku-Matthew 13 verse 39 to 40. Matthew 13, 39, 40. Matthew chapter 13 Sakhuluma noJesu la. 39 to 40. Kepha isitha esaluhlwanyelayo nguSathane. Ukuvuna kungukuphela kwezwe, nabavuni yizingelosi. Ngakho-ke njengokuba ukhula luyabuthwa lushiswe emlilweni, kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. Uyezwa nalapho ukuthi kusekupheleni kwezwe. Yini ukuphela kwezwe? This age. The last days. Kwa ukhula lobuthwa. Ma uyifunda lo ndaba kuthiwa kukhona abareporter bathi hayi bo ubutshaleni kanti la wena. Nakho sekumila nokhula kufanelekeni. Lothi mase kuvuna ubuthwa lona qala ukhula. Lubuthwa nini ukhula? Mase kuvuna. Yini ukuvuna? Uma kubuya indodana yomuntu, i-judgment. Ngo 80 70.
Litheni iBhayibheli ngokuvuna? Uthi uPawula kuyothi ngosuku lokuvuna uvuswe abafile abalungileyo nabangalungile. Abangalungile yilabo abayukhula oloqoqwa ndawonye. Lwahluleka. Okay. The end of the age. Ukuphela komhlaba. Ukuphela kwa this time. Ukuphela kwa this age. This age yayiphela. Kuzoqala the age to come. Okay? Now, awufundeke manje uMatthew 24 verse 3. Matthew chapter 24 verse 3. Esahlezi entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho. Manake lapho. Sitshele ukuthi kuyoba nini lokhu. Yebo zalwane. Kuyoba nini lokhu. Futhi isibonakaliso isibonakaliso sokuza kwakho. Uma sekwenzeka lokhu kuzobe kuya wena. Yabo? Kuzobe kuya uJesu ebuya esezokwahlulela izimvu nezimbuzi. Hey. Then sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho, nesokuphela kwezwe siya kuba yini na? Lisibonakaliso sokuza kwakhe nesokuphela kwezwe. The end of the age. The end of the last days. Sitshele kuyoba nini. Abafundi laba, i-audience abafundi, Jesu ukhuluma nabafundi. Okay? Now, asingeneke manje sizobuza umbuzo othi uma kwakuzophela izwe, yini le eyayibukwa kuthiwa nansi into yethu engamandla ethu? So uma kuphela izwe laphaya emandleni ethu kuzophela lo, kuphele lo, kuphele lo, kuphele lo. Yini le ezophela when the age ends? This age, which is their age, ended, yini le ezophela in their age? Kwakuzophela umthetho. Umthetho wawunani? Wawunepower yabo. Kwakuyi-powerhouse yabo. Ithempeli. Umthetho usethempelini. La ethempelini kwakunendawo okuthiwa ingcwele-ngcwele. Le ndawo engcwele-ngcwele yayingenwa kuphela umpristi omkhulu. Yayiyizulu labo. Yebo zalwane. Kwafanele izulu ledlule, kuthiwa kwedlule izulu enjani edala nomhlaba onjani omdala, kuze kuzovela manje the age to come. I-age to come iza nani yona? Iza nezulu elisha nomhlaba onjani omusha. Lo mhlaba omusha ileya evele ezulwini esiyibiza ngegama elithile. Lithini lelo gama lelo? Igama number 3. The Oiketerion. I-Oiketerion ikhulunywa uPaul, uthi uPaul
sizoyembatha le ngubo ivele ezulwini. Kuvela izulu elisha nomhlaba omusha bembathisiwe i-oiketerion, ingubo evela nezulu elisha. Emhlabeni omdala bebembatha ingubo eyi-purple. Niyabona? Emhlabeni omusha esingena kuwo sigqoka ingubo yenkazimulo. Le ngubo yenkazimulo kuthiwa uMoses naye wayenayo inkazimulo ku-that age. Kuthiwa babeze bacela uMoses ukuthi akamboze ubuso bakhe ngenxa yenkazimulo eyayiqhamuka kule ndlu endala. Manje kuthiwa bebona basuka kuleyo glory leyo bamuvela ku-oiketerion, kwi-new glory, ngoba sebengena ezulwini elisha baphuma ezulwini elidala. Amen. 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 Sedlula-ke isikhathi kwaphela-ke into ebizwa kuthiwa yini le phela this age. Yedlula nani this age nama last days akhona. Idlule nani nomthetho, idlule nani nethempeli. Uma ithempeli lingasekho yini futhi engasekho? Abapristi abasekho. Abapristi bayini bayi-leadership yakhona. Yini leadership yakhona in terms of iy'nkanyiso zasezulwini? Ilanga. Kuthiwa ilanga labamnyama. Uma kudilizwa ithempeli kwaphela kwabamnyama. I-leadership, there was no more leadership. The sun yaphenduka yabamnyama. Inyanga yababomvu. Iy'nkanyezi zaqhathala. Izulu lazamazama. Kwaphela ngaleyo nto. Yaba shut up down. The old age passed away. Yes. Okay. Okay. Now sesingena ke manje ukuthi sibuke futhi lapha yakuba seEfesu 1 verse 21. Efesu 1 verse 21. Efesu chapter 1 verse 21. Yes. Ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo ungekulelizwe lodwa kepha nakulo elizayo. Siyezwa ke manje sekukhuluma uPaul. Uthi uPaul kungasilona lelizwe kuphela. Yiliphi lelizwe ayikhuluma ngalo? Wayekhuluma ekhomba i-age kaMoses. Ningayesabi. This age of Moses. Amen. Which was the age that by then. Okay. Uthi ke kulelizwe nakwelizayo. Now uma ungakunaki lokhu kungekho kuwe lokhu kuyokwenza ukhulume into iBhayibheli lingayikhulumi. Okay. Asiphinde futhi sibuke lapha kwizenzo 2 verse 16 to 17. No ucuphe no Peter uqala chapter 1 verse 20. Izenzo chapter 2 verse 16 to 17. Yes. Kodwa lokhu kuyikho okwakhulunywa ngomprofethi uJoel ukuthi uyakuthi ezinsukwini zokuphela. Amen. Kwakhulunywa ngomprofethi uJoel, ukhuluma uPeter la. uPeter uthi lokhu kwakhulunywa ngumprofethi
uJoel uthi umprofeti uJoel kuyakuthi ngezinsuku zanini zokugcina zokuphela ya Uyakuthi ezinsukwini zokuphela kusho uNkulunkulu ngiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. uthi-ke umprofeti kusho uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uyokuthululela umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama. Lokho siyakwazi sekwenzeka. Kwagcwaliseka nini lo? Kwagcwaliseka ngey'nsuku zokugcina kwakunini? Kwakuyimuphi umkhosi? Umkhosi wePentecost. Kwagcwaliseka lapho-ke lokhu. Namhlanje sesingathi sisey'nsukwini zokugcina. Umuntu osho njalo bazalwane anobona ukuthi ulimele khanda. Abapostoli bavumelana noJesu la. Bavumelana futhi nabaprofeti basendulo. NoJoel. Ya, uPeter uqala chapter 1 verse 20. Peter uqala chapter 1 verse 20. Yes. Owaziwa phakade izwe lingakasekelwa kepha wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa waziwa nini lo? Waziwa phakade izwe lingakasekelwa. Ya? Waziwa phakade izwe lingakasekelwa. Owaziwa phakade izwe lingakasekelwa kepha wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu. He appeared. Wabonakaliswa ngezikhathi zanini? Umhlaba wena ungafundi kahle. Awufundi kahle mzali wami. Kuthiwa lapha uyobonakaliswa ngezikhathi ezizayo 1,000 years to come. Is it in the future or in the past tense? Wabonakaliswa in the past. Now abantu bafundile, abantu bayikazela ngamajazi. Kodwa bayehluleka ukuzwa lenkulumo. Kuthi sekwenzeka lokhu. Kwenzeka ngezikhathi zanini? Izikhathi zokugcina kithina njengamanje ziphambi kwethu noma zisemva kwethu. Uma kuyi-past tense le zisemva kwethu, hayi phambi kwethu, hayi kanye nathi. Mhlawumbe sinazo niyifundiswa la ndlela ezazi i-past tense ne-present tense ne-future tense. Sinazo. Hayi niyasisiza-ke niyasifakazela. Qedile? Ube uJohn oqala chapter 2 verse 18. Sibheka nje bonke abapostoli abasebenze benikeze uJesu umsebenzi ukuthi bayavumelana noJesu. Uma bevumelana nokufundisa kaJesu, then bangabapostoli impela. Namhlanje sinabantu abangabapostoli abaphikisa imfundiso kaJesu nabamelanayo nokufundisa kwabapostoli. Kodwa bangabapostoli nabo. Mhlawumbe kuyoba ngabamanga. Okay. Verse 18. Verse 18. Bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina. Bantwanyana sekuyisikhathi sanini? Sokugcina. Sokugcina. Ya? Njengalokho nezwa ukuthi umphiki uKristu uyeza. Njengalokhu nezwa sebezwa laba ukuthi umphiki uKristu uyeza, ya? Nakalokhu sekukhona abaphiki uKristu abaningi. Yes. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Uthi umpostoli ngalesa sikhathi ayikhuluma kuso. Ngalokhu sekukhona
Omphika uKristu abanjani? Abaningi. Ngakho besesiyazi ukuthi sekuyini le. Sekuyisikhathi sokugcina. Ngalesa sikhathi. Manje uma ufunda kahle, ngampela ufunda kahle, uthi umfundo weBhayibheli, usungehlulwa yilezi inkathi nje. Uthi all this is in the past. Okay? Okay. Sinombuzo omkhulu obuzwa omunye umzalwane. uPetro uthi last days lapha ku chapter 2 kwizenzo. NamaHebheru nawo ethi these last days. Umbuzo wami ke uthi kungani isikhathi sabapostoli sachazwa kanjalo ngokuthi ama last days? Isikhathi sobani? Sabapostoli. Kungani sakhonjwa njengesikhathi sama last days? Uma mina ngithi isikhathi sabapostoli kwangama last days, ngoba uthi umpostoli uJohn uthi sesiyazi ukuthi ukuma last days manje, ngoba nanko umphika uKristenezwe ukuthi bayofika, sebafikile, sekuninike manje sengama last days. Kungani lezi ikhathi zaziwa ukuthi ngesikhathi abapostoli kwangama last days? Ingoba bavumelana noJesu. uJesu wathi this age. So that age ebizwa kuthiwa this age kwakuyi age yama last days. Uma sekubonakala with this age sithi omphika uKristu ababonakalanga ngesikhathi iqala this age, kodwa ibonakale kuphi khona ngesikhathi uJesu efika nomphika uKristu bafika kuma last days. Kuthiwa ke kuma last days isikhathi la khona kwabonakala insuku zokugcina zokuphela kwalo yamhlaba. Muphi lo yamhlaba? The world that started from S9 wazophela ngo AD 70. That was the world eyabizwa kuthiwa this age. Ngasekugcineni kwayo yabizwa kuthiwa these are the last days. Ama last days abonakala futhi ngokuthi abaprofeti baprofetile ukuthi kuma last days abantu bayokwehlelwa umoya oyingcwele. Kwenzeka ilokho noma kwenzekanga? Kwenzeka. Okay? Ayike siyabonga ke bazalwane, asime la siphendula khona lo mbuzo. Mhlaba ungcinele ngomaHebheru 6 verse 5. Hebrew chapter 6 verse 5. Banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo. Kuthiwa ke banambitha ini bazalwane? Bese kuyi this age banambitha izwi lezwe elinjani? Elizayo. Ngamanye amazwi kwenzeka lento kade shoma mgazi ukuthi uPaul ungomunye wabantu othi izinto engayibona nezikhulunywayo kuleli yazwe azikhulumeki noma ungathanda ukuyikhuluma, akuvumelekile ukuthi ungayikhuluma. Ngamanye amazwi siyabona abapostoli bagqobhoza bayibona lento abayikhombayo, bayibona ukuthi nansi ya banambitha ukuthi hey yazi yamnandi lento.
Siyasihalela lesi sikhathi laba bazalwane abayoyizwa lento. Ngoba nabo abapostoli abese kuma last days ummix isikhathi somthetho nendaba bananjithiswa nje bayizwiswa nje ngoba base kuyimix. Amen. Bakuyimix bakuyi-transition. Umuntu uzobuza ukuthi nanaba abapostoli bathi sekuseduze ukubuya kwenkosi. Nithi nisho kanjani? Abapostoli ingoba babe kuma last days. Sebekhomba ukuthi kuseduze. Ingakho abazalwane mabe bakhonza banambitha lento abayikhombayo. Bayizwe imnandi kanjani. Namhlanje siphila kuyo ngoba sesingale kwe-age. Sesikuyi-age okwakuthiwa the age to come. Phila futhi ufunde lo verse. Yo. Banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo. Banambitha izwi hamba nami elihle likaNkulunkulu nani namandla ezwe banambitha basekhona la kwimix. Kuma last days banambitha izwe lihle likaNkulunkulu namandla lelizwe okuthiwa izwe elizayo bawanambitha besela kuma last days. Asikho thina kuma last days, thina sesikuwo ama-timeless age noma i-timeless age. Uyangizwa la? Ungizwa kahle? Says thina asikho kuma last days. Sikuphi thina? Siku-age that was to come to them. Thina we are in the age eyayiza. We are in it. Le age yayiza noJesu ezofaka abantu ebanambithisa ebazwisa ebabhukudisa ekupheleleni kwe-age ekwakuthiwa the age to come. Yafika that age to come which today we are in it. Fully ngokuphelele. Amen. Hayi siyabonga kakhulu bazalwane, asime la ngeviki elizayo sizothatha upart 2 la khona sizobe sesizwa ukuthi kule age okwakuthiwa age to come bathi babengena kwaphilwa kanjani sesiza nalowo khathi leyo. Balaleli siyabonga ukuba nathi kuze kube la. Ngiyazi ukuthi abaningi baqhashile ngenxa yobude bokhalo, kodwa labo abayizwayo le ndaba nebakhathazayo nabayithandayo banathi kuze kube manje. Balaleli siyabonga kakhulu. Sizophinda sihlangane ngeviki elizayo. Inkosi ibe nani insikelele kakhulu. Amen. Uyakhazimula